We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele iqhubeka kanje. Ngahlala ke ePark Station ngaze ngaqala ngadla emgqomeni. Ngihamba ngicela imali kubantu. Bebangipha ke abantu imali ngoba bebabona ukuthi angibhemi izidakamizwa. Ngaphila nje leyo mpilo cishe izinyangana futhi ngase ngamukele ukuthi ngizophila impilo yami yonke emgaqweni. Kwathi nje ngelinye ilanga ngahlangana nomunye usisi wangibiza wangihlalisa phansi. Wangibuza ukuthi ngifunani la emgaqweni, ngihambeleni ekhaya ngoba uyabona ukuthi angibhemi izidakamizwa. Ngamchazela ke yonke into ngempilo yami. Wathinteka kakhulu lo sisi ngoba waze wakhala izinyembezi uma ezwa ngempilo yami. Wathi asambe siyolanda izinto zami ngizohlala naye. Wayebukeka ke njengomuntu othembekile. Nangempela ke ngahlala naye lo sisi. Wayehlala emafletini eHebro. Noma ngangilala phansi edining room, kodwa kwakukukhulu kona lokho kunokuhlala emgaqweni. Lo sisi ke wangitholela umsebenzi kusitolo samandiya ebesingenhla nje komgwaqo. Ngasebenza ke noma ngangingaholi imali etheni, kodwa ngangijabuliswa yiko lokho. Saqhubeka ke isikhathi ngihleli kalosisi konke kuhamba kahle. Waze wangisiza nokuthi ngithole umazisi, ngisho iID. Isitifiketi ke sokuzalwa ngangivele nginaso. eHebro ke kwase kufana nasekhaya. Ngase ngijwayelene nabantu abaningi. Kwahamba ke iminyaka ngagcina ngifundela ubusecurity eStallion. Ngasebenza ukugada kwenye nje ifirm. Ngagcina senginefleti lami nami. Lo sisi ke naye wagcina ebuyela emakhaya ngoba washonelwa umama wakhe. Kwase kudingeka ukuthi ahambe ayobheka umuzi nezingane zakubo. La eHebro ke ngase nginomngani obuya eZimbabwe. Ngase ngimthatha njengobhuti wami ngoba wayeyazi yonke into ngempilo yami, nami ngokunjalo ngeyakhe. Kwathi nje ngelinye ilanga sihleli sixoxa naye umngani wami. Kwagcina sekungena indaba yokuthwala. Sathi nje ukugxila kuyo le ndaba. Sikhuluma ngendlela esikhathele ngakhona ukuhlupheka, ngcono vele siyothwala. Kwandlula nje cishe amaviki ambalwa, saphinde sayikhuluma le ndaba yokuthwala. Kulokhu ke sase sizimisele ngokuthi siyayenza lento. Saphetha ngokuthi ke umngani usazothola kahle ulwazi kubantu bangakubo. Ngoba vele ngale zigcwele izinyanga ezithwalisanayo. Kwaphela cishe izinyanga nje ezimbalwa siloku siqoqa ulwazi ngalento. Ngapha nami ngisalinde ipassport, siqongelela nemali. Sagcina siyithola ke inyanga ezosenzela lento. Nangempela ke lwafika ilanga lokuthi sihambe. Sahamba kahle saze safika. Noma indawo esasiye kuyo kwakusemakhaya lawa ngempela kwaNtuthu Vuthela.
Into yokuqala nje uma ufika lapha, ukhumuliswa izimpahla osuke uzigqokile, unikezwe amabhayi uzigoqe ngawo. Vele wonke umuntu olapha uzigoqe ngamabhayi. Kule gceke-ke kugcwele izindlu lezakhiwe ngotshani, uguqa sithandaze. Ufike ukhethiswe-ke indlu oyifunayo. Le ndlu ozoyikhetha uzongeniswa kuyo. Yilapho-ke la uzofike uthole khona isithwalo sakho. Uhlala kule ndlu isonto lonke ungaphumeli ngaphandle. Okubuhlungu-ke ukuthi awuchazelwa ngalezi ndlu ngaphambi kokuthi ukhethe. Uthola sowungaphakathi ukuthi uzothwala ngani. Mina-ke indlu engangena kuyo kwathiwa eyekhehla ebelinizingane eziningi emandulo. Yingakho kuzomele ngihambe ngimithisa ngoba lekhehla lifuna izingane. Nganikezwa-ke imithi, omunye kwathiwa kumele uma ngifika la ngihlala khona, kumele ngiwubilise ngiwenze imbiza. Omunye-ke kwathiwa ngiyawushunqisa kathathu ngeviki. Le mbiza-ke ngiyiphuza njalo uma ngizolala nentombazane. Noma ngabe iyapreventa, kodwa uma lekhehla likhethe yona ayidabuli. Okubuhlungu-ke lezi ngane aziphili. Uma ngabe kwenzekile yaze yazalwa, iphuma ingafani nezinye izingane. Kwesinye isikhathi izalwa iyisidalwa noma ithathe kancane. Futhi leyo ngane ayiphili isikhathi eside emhlabeni. Lesithwalo sami-ke ngisivuselela kabili onyakeni. Ngikhuluma nje nginezingane eziningi kabi noma zindlula-ke emhlabeni. Angeke ngikwazi ukusho ukuthi ziphila iminyaka engakanani. Kuhamba kahle-ke empilweni yami. Senginamabhizinisi, imali nje ikhona. Inkinga-ke ukuthi angikhoni ukuzakhela owami umndeni. Ngoba akekho unkosikazi ongamelana nokuthi indoda yakhe ihambe imithisa abanye abafazi. Nanokuthi-ke mina kahle kahle ngiphila impilo yale khehla engithwele ngalo. Ngizwa ngalo yonke into. Mina nje angisanalungelo kweyami impilo. Ziningi nje izinto elingenzisa zona engingazithandi. Ukuzivikela-ke ukuthi ngingaguli, ngiphuza iPrEP. Futhi nginodokotela wami-ke oqinisekisayo ukuthi angiguli. Abazali bami-ke bona, ubaba wamshiya loya nkosikazi wakhe ngoba waphelelwa umsebenzi. Useyinto nje ephuza izikali, sekuyisidakwa nje sendawo. Futhi anginandaba. Umama-ke yena, izingane zakhe lezimbili zidla inyawupe, zihlala emgaqweni. Loya sisi-ke owangicosha wayongihlalisa kwakhe. Ngamakhela umuzi omuhle khona ngakubo. Ngaphinde ngamvulela nebhizinisi, ngamthengela nemoto. Wangisiza kakhulu loya sisi. Kube kwakungasiwuye, mhlambe ngabe sengafa. Kuyimanje nje nginakekela ingane yakubo efunda e-UJ. Ngithanda ukuxwayisa-ke abantu besifazane ukuthi abayeke ukuthanda imali ukundlula izimpilo zabo.
Ulala kanjani nje nomuntu oqala ukumbona ngaphandle kokuzivikela ngokuthi nje ukuthembisa imali? Bantu besifazane, zithandeni kubi la ngaphandle. Bese ngithi kubo bonke omama, thandani izingane zenu. Uma nje uwumama, ungahlukani nengane yakho. Noma ngabe udla ipapa namanzi, lidle nengane yakho. Sengivala nje ntokazi, ngicela abantu bazi ukuthi asikho isithwalo esilula futhi esingenabungozi. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.